Sizwe samabhinca, sizwe sikaMaskandi, sizwe sithi-ke siholwa ngubaba uNgizwe Mchunu eyenuke le yanamhlanje anginibingelele nje nginamukele le channel eMasweti Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi liqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe wale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udabekeze ngalo-ke njengamanje luthi-ke uyaqhubeka uNgizwe Mchunu nokugcizelela iqembu akathi ufuna ukuba-ke livotelwe yilowo nalowo othi-ke yena uyilibhinca, ilowo nalowo othi-ke yena ulandela yena njengenkosi yakhe njengoba-ke agcotshwa waze-ke wagcotshwa nayisilo. Uthi-ke ucela ukuthi nje wonke amabhinca avotele leli qembu. Uyazi ukuthi-ke banalo ilungelo, umuntu nomuntu unalo ilungelo lokuthi akhethe iqembu akalithandayo, kodwa uthi uyacela ukuthi-ke benze ichoice elungile, bathathe iqembu elungile ngoba uthi nje njengoba yena bahola uyazi futhi ukuthi-ke yini ebalungele. Uthi-ke kubalungele ukuba-ke kuvotelwe umengameli wakuleli ophinde abe umengameli we-ANC ubaba uCyril Ramaphosa. Uthi nje mhla ka-29 kubhalothi ufike nje udwebe u-X eduze kwekhanda le-ANC kuwo wonke-ke ama-category azobe ekhona. Ngicela ukuthi uyizwele umfo kaMacingwane ngenkathi echaza lolu daba. KwaZulu Natali ngithi nonke mabhinqa engibhilonga ngaphansi kwabuholi bami funa lazi iqiniso ningadukiswa abantu awazi umlando bawufundisise. Niyezwa njengamanje we are in a space of reality. Challenges have been there and all criticism has been there, but today is the day of the final day. That's why I am here to put a stamp ukuthi asikwazi ukuba nama-coalition government. Therefore everyone must vote ANC. Ayaya ANC, ayaya. Ayaya Cyril Ramaphosa, ayaya. Ngomhla ka-29 ngicela ningalokothi nisenzele into. Ngisebenzisa ilungelo lami, mawuthanda ungezokuthandayo. Kodwa mina mawumholi abantu awubasilaba bafuna ukuya khona ubasa la kufanele beye khona la kufanele beye khona kula sifikela khona umbuso wethu African National Congress ANC. Siyakhala manje, ayikhale hamba namabhinqa ngilapha nje ngimenyeyeni mongameli uyilaleleni inkinga zamabhinqa uzoyilungisa. Can we give them the chance of the last time? Thank you. Abantu-ke bahambe babe nokukhohlwa ukuthi-ke mangabe uyovota kuyilungelo lakho ukuthi-ke ukhethe noma ngabe liphi iqembu olizwa ngaphakathi wena enhlizweni yakho. Ukhethe noma ngabe liphi iqembu ucabanga ukuthi wena ilona elizokusa phambili lapha eMzansi Afrika. Njengoba bengibuka nje lapha kuma-comments abantu abaningi-ke bemthuka uMacingwane ngalesi senzo sakhe. Abanye-ke bebethi ufumbathisiwe, abanye bebethi-ke agcwele amaxoki enkandla kungihlabeke umxhwele kuba nami phela ngwangakhona le enkandla ngitholeke sengiphatheke kabi. Abanye-ke bebesho nje into ezihlukene, abanye bethi kushuthi-ke khona asebemthembise khona, abanye bethi ulahlekisa abantu, abanye bethi-ke usejikela uZuma. Bakhohlwe abantu ukuthi uma ngabe uyovota unelungelo lokuthi-ke uvoteni noma ngabe liphi iqembu. Ukuthi-ke ungizwe usesho lokhu akusho ukuthi-ke uzofika kubamba isandla uma ngabe usuyovota. Ngane wethu ngicela ukuze ukuphawula kwakho kulolu daba ukuthi-ke wena uthini na ngalesenzo sikaNgizwe Mchunu. Ngiyabonga.